ubaba kithi wayesebenza eGoli khona la eGoli la emafemini. Uma esebenza eGoli bazalwane uthi wayehlusha uTikolosha. Uthi uTikolosha wawuvele nje umehlisa empedeni kunembhedeka ngaze hostel. Cisho baba bayazi kuthiwa kunomphedo la kube nomunye. Uthi uTikolosha umehlisa embedeni efaka amapijama. Umkhumule uwagoqa awubeke lapha ya. Hallelujah. Aqoqa nje story esodwa ethi mngami athi angilala ebusuku. Kwafika ivangeli bazalwane ezweni langakithi. Kwashunyayela ubaba wahamba wahlala komunye umuzi. Ngangimcelile ukuthi baba kuzofika abazalwane. Uma kufika abazalwane kwathandaza niyazi ke phela inkonzo ethu ayiphumi. Waxoxa nomama kule yamuzi umakoti lekhasi naye kuleli khaya kaButhelezi. Abesethi kulo mama, "Hey, yazi ndodana yami ngibhlungu. Leli vangeli kuthiwa liyabakhalisa lamankosikazi eni."